Wake wazibuza ukuthi kungani singakaze sibambe noma oyedwa umthunywa wangaphandle noma ispayi ezweni. Zama ukuphendula ngaphambi kokuqhubeka. Lokhu kwenzeka njalo emhlabeni. Masonto onke uma kungabi inyanga yonke. Lokhu kungaba isikhathi sikaMkhwanazi uma i-intelligence ivunyelwa ukusebenza izimele ngaphandle kokulawulwa ngumengameli. Njengoba yayihloselwe kusukela ekuqaleni. Ulwazi olucelwe uVuyo Zungula. Ucele ungqongqoshe wasekhaya uLeon Schreiber ukuthi anikeze lolu lwazi. Kunye. Osopolitiki ephalamende abanobuzwe obubili. Osopolitiki abangeniswe ubuzwe noma abangama-permanent residents. 3. Abangabokufika. Impendulo kaLeon ebhaliwe ithi akaligcini lolu lwazi. Makunjalo kumele asuswe esikhundleni abesethulwe ephenywe i-State Security Agency. Lokhu kungenzeka kakhulu ukuthi kube ukufakwa kwabafokazi nokungathembeki okukhulu. Kuthiwa ungqongqoshe uqobo unobuzwe obubili. Futhi unabeluleki bangaphandle ezindabeni ze-Home Affairs. Lokhu kuyisiphambeko esicacile kanye nokungathembeki okungafinyelela ekutheni kube ubugebengu bokuvukela izwe. Umbuzo, kungani ukuhlolwa kokuthembeka, vetting clearance, kususwe kosopolitiki noma kwathambiswa? Kungani i-State Security Agency ne-Military Intelligence zingakaze ziphakamise lezi zindaba njengoba zingaphakathi komsebenzi wazo? Ingabe izikhulu eziphezulu kwezepolitiki kanye nomengameli bayazivimba ukuthi zenze umsebenzi wazo? Ingabe yingakho i-intelligence yafakwa ngaphansi kokulawulwa ngumengameli? Uma lezi zikhungo ezibalulekile zivinjwe noma zimisiwe ekwenzeni umsebenzi wazo, umengameli kanye nekhabhinethi yakhe kumele basuswe futhi babhekane namacala okuvukela izwe. Sidinga idatha uVuyo ayicelile mayelana nawo wonke amasosha, izikhulu zombuso, zonke izikhungo zikahulumeni kanye namajaji. Noma iyiphi inhlangano exhaswa uhulumeni. Siqala ngezikhulu sehle. Sifuna lokhu kusukela ngo-9 Tito kodwa kuqale ngedatha yamanje. Ingozi esebenzayo manje. Uma osopolitiki nohulumeni bevimbe izikhungo zethu ze-intelligence ekwenzeni umsebenzi wazo, akaboshwe ama-askaris kanye nabaphathi babo. Cabanga ngalokho esikubonile laba bantu bekukwenza eminyakeni edlule. Sivota uhulumeni ukuze wakhe amandla wombuso. Kodwa uhulumeni wenza okuphambene, udayisela abazimele, uthengisa izinkampani zombuso. Lokhu ukuphambana nabantu bezwe okukhulu, njengoba bezicebisa bona kanye nebangani babo. Zakhamuzi, okuzomisa lolu hlelo lwezizwe zomhlaba, i-Davos kanye ne-apartheid entsha, ukuba khona kohlelo lwezepolitiki oluqinile. Force majeure. Kumele basuswe futhi babhekane namacala ngokushesha. Siyasola uVuyo useveze amaseli ezipayi eziphezulu kakhulu.